Kuningi senguqonda kule mqulu wencwadi yabafazi kodwa ngiyadideka lapha ku page 88 chapter 4. Uma ngweqomisa ukhombisa ukuba nami nawe kodwa uma njalo ngulanda funa ufike nomngane wakho uze ngimakeke. Shuthi ngisithutha nje sakho. Uyabona? Ungivalele nje ukuthi ngaziwe ngawo kodwa ngingaphinde ngiqonde. Mase ngicifile sokumngane wakho ngithi sengiyirong asakhulumisana usuyisitha sami usavuma ngisho ukubingelela. Isho ukuthini lonto leyo? Asiliyeke leyo. Asivule pheqe page 89. Ake sithi nje ngathi hawu kahle wena hawu. Ake sithi nje nakho nguqomisile wathi wena hayi ngeke kuze kulunga. Nami ngikubukela lokho. Ususuka wena ngiyakuyeka sengibona umngane wakho ongcono kunawe. Ngiyamqomisa nje kahle nje ngiyikhohliwe indaba yakho. Uyangiqoma futhi uhappy. Usuwena uyomtshela uthi hawu yazi mina wangishela lo indoda yakho. Ulwa nami noma ulwa nomngane wakho lo happy because mina wathi awungifuni kodwa manje ucasula ukuthi umngane wakho manje uhappy ngami. Uyabona ukuthi ningabangani mbumbulu nina? Niyabona ukuthi ningabangani mbumbulu ulwa